Hi there, Sanmunani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Turning is Tembo. Izigaxa after izigaxa indaba enkulu guys. Ama-comment ngiwavale because isikhathi asivumi ukuthi ngiphendule, so bengiqana lento ukuthi ngizovala i-comment section kungaphenduleki or ngiphendule lowo mase kuba sengathi lo fix lo uyakhetha. Naloku udaba olukhulu sesila ngoba kule video ngizoyivula i-comment section ngifisa ukwazi nje kulabo abake babuka uthando nesithembu isikhathi eside. Ngihlangana-ke nenye imagazine la ngiyafunda ngibuyela kwi-Rhythm City kukhulunywa ngo-Suffocate. uSuffocate yena into ezomenza ukuthi angasenzi isithembu ukukhathala ngoba ukwazi ukunikeza i-attention abantu ababili noma abathathu. Ushadile-ke uSuffocate wayebuzwa nge-character yakhe ngalesa sikhathi eshada noPuleng noNick because wayedlala i-role yokuba i-polygamist ngalesa sikhathi. Nakhu ukuthanda nesithembu kwi-Uncut sekuwuMacele. uMacele uvela la ethi khona umshado wakhe u-right, umshado wakhe kahle upholile usesiphakhe. Ngeke ngilinganise ngoShabeni ngoba uShabeni safaka umayini ukuthi kunendawo kuthiwa soShabeni. uMacele upholile usesiphakhi kuyi-wall e-white, ugcwele iy'moto kuyaphithizela iy'ngane yonke into i-right endlini. Ku-right nje esiphakhi futhi kukude nezindlu ey'yelo. Akawazi nje kahle upendo yelo ubona makune-meeting kuphela ebizwe Mzumbe. Uthi-ke epholile enjalo right, ethandwa ngendlela e-right, eno-husband omnakile. Inkinga yakhe nje yilo munye udade uhlala ezindlini eziyelo kumayini because umayini ekhanda lakhe umamkhulu. Kube nesikhathi futhi lathi umamkhulu-ke khona into yokuba umamkhulu ayisishukashaka cima, kodwa asazi waye-worried ngokuthi umayeni uzenza umamkhulu or uzizwa umamkhulu. Okay, nawo kumbuzo wami. Guys, kuthanda nesithembu iyiphi episode la uMseleku enake uMacele nje as individual, uMacele as unkosikazi wakhe, uMacele as uMakasi neLwandle abo owami, uMacele as umama, uMacele as unkosikazi, uMacele as isithandwa sakhe engakasevi. Ukuseva-ke la uMacele eshaya khona ihlombe for unumber 5 ozayo because uMacele naye u-on and off ngunumber 5. Unumber 5-ke wangamfuna wadikila yonke into wajikijiki. Unumber 5 seyamfuna uready uku-welcome unumber 5 because amakhosikazi afikile before unumber 5 akakwazi welcome. Iyiphi enye episode or i-season la uMseleku enake khona uMacele as unkosikazi wakhe iqondene nabo bobabili kungekho ukuthi isithembu sikhona? Yazi ukuthi ngisholani lento guys, uMacele uyena unkosikazi othandayo ukuthi ushade nendoda engashadile. Ikuphi la uMacele enithole khona ukuthi cha ingaye lento ingumshado wakhe? Ngiyazi ukuthi mina la kuma-viewers nayi-understand ukuthi kunomshado kaMacele noMseleku mase kuba isithembu number 2. Asize ku-number 1 kumshado kaMacele noMseleku. Ikuphi la enibuka khona ukuthi hayibo uMseleku waze wanikeza-ke uMacele full attention ingaye nje engekho uMakhwela amusha. And uMacele nibone uMseleku umnake kakhulu from season 8 or season 7 la sekuvela khona ukuthi uMacele uyamfuna number 5. Ikuphi la nibona khona nje uMacele noMseleku benama-conversations mhlampe ngoLwandle no-abo nango-owami nje uMacele kuwuye. Yazi ukuthi guys ngimangazwe yini? uMseleku lo bebelesela ukuthi uMacele akasebenzi kodwa sona sibona imthuma kakhulu. Like into yaMseleku noMacele inobuthuma mina vibes engathi umeya obekiwe ukuthi gada laphaya angisho kaphi ngifuna sizwane. So ngifuna ukwazi ukuthi nina nibona kanjani lento noma mina ngiyibuka ngeso li-wrong ngoba la uMacele uMacele ezumuntu. Number 1, uMacele unkosikazi uMseleku. uMacele umama koney'ngane nobaba uMseleku. uMacele-ke nje ijeni yakhe noMseleku. Hawu uMacele usejabulele number 5 uMseleku semnaka sengathi
futhi nakhona kumnakeni kwakhe nje yonke into inomakhwele eduzane. Kahle kahle laphayana kwenzakalani? Siyeza-ke kuthena uMseleku seniyibonile isoulmate yakhe and leyo soulmate uMacele. Mina bengisaba bazi ukuthi uthini manje uMacele akasebenzi. uMacele uyasebenza-ke kakhulu. uMacele uyimeya yaseMzumbe kodwa uthi akahlali eMzumbe. Vele-ke imeya ayijwayele ukuhlala eduze. Ikhansela noma imeya ikhansela. Ikhansela vele yalijwayele ukuhlala nabantu elibaphethe. Abantu-ke banakho ukudinwa ikhansela ngoba bayahleze besho ukuthi thina lana amanzi ayasiphelela, thina lana siba ne-load shedding. Why ufika ungahlali lana uzositshela bese okungcono asiyibekele lethu ikhansela. Ngesikhathi beyibekela-ke laba ikhansela, elaba ikhansela lizosho ukuthi thina sihleli la senzeka ukuthi nokuthi akwazi ukusithatha kanjalo. Manje uMacele yini yena alwe kodwa ukwi-peace. Wekazi indaba uMayeni ebusa uMacele kodwa bengahlali ndawonye. uMacele wayengalindelanga ukuthi kuyokwenzeka uMseleku eshade noMayeni because akamazi. Nayi-ke futhi enye into lena ethi amaqiniso abaningi ayenzeka. Yazi amaqiniso amaningi yini? Ukuthi uMacele u-first wife kodwa uMayeni uMseleku umaze kuqala. uMayeni futhi unengane kuqala ukunoMacele kodwa abandawonye-ke ngokuthi bano-husband oyedwa. Yini enzima kuleyo nto? Mina wekazi ngibona lento le ye-blame game ingasizi muntu. Nangiya omunye uyakhala ukhalela ukuthi kodwa i-support unayo ukuthi nje eSouth Africa abantu abaningi besifazane abasupportwa kule journey yokuba umama. Yena ukukhalela leyo nto, ukhalela ukuthi iSouth Africa njengoba wase-South Africa vele kuyiqiniso ukuthi baningi u-absent father. Sithi kodwa thina-ke sihleli nje into yo-absent father yenzeka ngisho emshadweni. Emshadweni khona baba bangawazi ama-homework ey'ngane zabo ngoba babhizi kakhulu. And khona obaba abajaha ukuthi nje ngiwukhulisile umuzi kababa kodwa ngeke bezobe besho lutho ngey'ngane zabo ngoba abazi lutho. Khona abangayimiseli ukuthi bebe present fully kodwa babekhuluma namanye amadoda bazokhuluma ukuthi wazi wamkhuluma umuzi kababa kodwa umama ukhathele. Nangiya kuyakhala omunye naye futhi uzothi sefika esejika ethi amanye amakhosikazi amakhosikazi awakubizanga. Lo muntu okubizile ukhuluma ngani naye? Waye ungamtshela ukuthi 1 2 no 3 awuthandi. Amacele sifuna ukuthi sizophetha kanjani ngoba khona manje ukhuluma ngokuthi akekho happy ngozenza umamkhulu. Jiki uyathunywa futhi kuthiwa hamba uye lapha yakuvula izindlu and lezi ndlu zithengwe yimi wena hamba uyo. Kanti kwenzakalani? Enye into-ke khona omunye ezothi yazi-ke uMayeni akahlaliseki kodwa ngiyamdefend. Uyakhumbula ukuthi uMayeni washo kudala wathi eMzumbe kuhlala bona. uMakhumalo noMangwabe babekhona bethule. uMakhumalo noMangwabe ku-season 8 basho leyo nto nabo. Manje sayibuza ukuthi kwenzakaleni. Bayekile ukuncetheza kuMacele because emshadweni nabo bafike beyibona baneyabo impilo. uMacele uyebo umamkhulu kodwa emshadweni nabo bayibona base babona ukuthi kwelinye isade sizorobheka. Bavuka-ke base beba namazwi ngoba ekuqaleni bona bebelandela emva kaMacele kuwukuthi-ke oyinkinga yilo abahlala nabo. Lo ohlala nabo kwasewakhuluma ngokuthi kuzoba nenkinga eMzumbe makuzofika umuntu eze kithi mase kufanele ukuthi asemlethele ukudla okuwomu ngoba uze kithi kanti asimazi ukuthi uyinhloboni. Bebengakuzwa yini lokho ngoba wakhuluma ngesizulu akakhuluma ngeAfrikaans. Namhlanje-ke nabo basho into efanayo. Manje yazi ukuthi umehluko yini? Thina lo khuluma ekuqaleni ngeke size sithi manje usekushikile lento ayisho ekuqaleni isayiyo ukuthi abanye sebemjoyinile basho yona. Njengoba nasekuqaleni wathi nje kuMseleku waye ufuna ukuthatha omunye umuntu sibe sikhona. Khona la sishoda khona yini? Bavuka-ke bonke bathi hayi akachaze bekhona. Wase-ke umamkhulu ngaleso sikhathi wathi ku-early-ke kodwa ukuthi ngaba khona okhona. Jiki ozenza umamkhulu. Hayi le angizuyiva i-comment section ukuthi nginaso isikhathi esincane sokuthi ngicommente. Mina bengifuna ukubuza into eyodwa ukuthi uMseleku ngike nambona yini enikeza umamkhulu full attention ngaphandle kokuthi umamkhulu eze eshayela unumber 5 ihlombe ngoba mhlambe bekudingeka into azoyisebenzisa ukudrowa le attention ngoba kuthiwa la kwisithembu amakhosikazi vele into eshodayo i-attention, into eshodayo isikhathi nomnyeni. So yena usebenzisa omunye umuntu ukuthi emsize
ukuthi athole lento leyo ukuthi umyeni ngowami, ngoba umyeni maye owakhe akadingi ukuhamba eyifaka nezinto kwizinto azaziyo ziwumthwalo kuyena, because ekugcineni uku-eda omunye umuntu kumayinaza isikhathi kubona, uku-eda omunye umuntu kumayinaza futhi ubabe ey'nganeni kakhulu. Right, so ngiyabuza, nike nambona enakiwe ngale ndlela anakwe ngayo ngaphandle kokushayela unumber 5 ehlombe, because uMakhwela umningi esiphakhi mase nomseleko efika-ke kodwa ufike noMakhwela. Angazi noma ngibone kahle yini, kodwa ngathi lento lena inokuthi ngamthola usenginika le attention engifunayo, kodwa ayikho ngayo ngoMakhwela. Sisazoqhubeka-ke sixoxe kodwa asilwi, siyaxoxa.